ngasuba bana ngaze ngibanje. Oh, kan. Kanto sudah dah kau biasa kanto sama sudah. Betul sudah. Itu berapa sebenci? Baik hati. Asih, apa musuh ini? Aksafu mvaelisa. Ngathi izomela ngikuthule. Yena mkapeyana. Hey, what's up? What's up now, man? Hayibo, unjalo phela wena afune ihaba bakithi chabo uqinithile bona. Usungaba maloko phela nawe. Oh. Yangihlanyela nina nobabili. Siyakuhlanyela. Hlanyela. Kanjani? Akusasizi ke ntombo. Ngimtshele noma usumtshelile? Umtshele? Angitshele umtshelile uba. Awuyaxolisa mngani. Oh. Wathulile. Kunjani ngempela wena kanje? Kunjani wena ntombazane? Ngakutshela imfihlo zami wena uhambe uyotshela omunye umuntu. Ngijwayela wena. Yabona wena Thulile, ngiyakuphinde ngize ngixoxele ngisho nemfihlo yami eyodwa ngoba into oyenzayo yini? Uhamba ufafaza ihaba, wenza yonke into. Thulile kanti unjani wena? Ungaxolisi Thulile. Wena uyazi ukuthi njengomngane wakho bekumele ungitshele yonke lento kwasekuqaleni. Uyazi ukuthi imfihlo zakho, imfihlo zami njengomngane wakho. Manje uyenza kanjani into kanje? Ungangitsheli imfihlo engaka pho. Yakho lo mfihlo. Uma indabeni zami. Ubona wena. Mfowamculo. Ngiyabona ukuthi hayi isikhathi esidliwe nje mase sibone umfowamculo sefika bengivakashele. Mfowethu, alukho lungaliyo. Alukho lungaliyo kumele sibangise khona manje ngiqhamuka imbadada namhlanje. Uyabona intaka yethu. Lento yakho ukuthi manje uhambe nathi engomeni. Sefa ukuyiye uyekele thina manje uyabona. Mama shana. Hawu, sanithetha phela nina. Ukusho ukuthi lokhu ukugana kuzala ikubela. Hawu, yabona. Kunini ngangixhoba ababhemi, kumbula amaqembu lawa abonzwe yimina ngazo lezandla zami. Wezolile? Yebo. Hawu phela sethi sife. Apha amanzi. Hawu, umnewethu sengazahambe. Hawu. Hey. Manje uthatha yena umhlalaphansi umnewethu wakho. Aweke kwalo umthatha umhlalaphansi ethi segazini phela. Kwanina nikhona nje nina
nina nikhona nje niqamba lento vele kade isiqamba ngizofudumeza sekuvuthiwe umthetho wakho nina Othi ongiboni sofu kwenzeni insizwa ngithi awufosimba dada sithi hawu wathu Ila usibuka zona balama inyoni yama nesidonisayo hayi kodwa futhi alifikile lungaliyo ngaphela manje sibangise khona manje wena yabona ilanga likhomba ngona kufa isibheka ngakhona sibangise khona manje cabanga ukuthi insizwa zisilindile manje hayi ake ngiyolungisa nami ngenzele ukuthi sibheka ngakhona akube njalo mntu kube njalo Ngizosithanda lesipho. Hawu, uyangeya. Lesiphethe ngaye ngiphathele sona. Mbula la ubona. Hawu. Indle phela leli. Ngasho ngathi ngizokubamba. Ha, ungitshela nje mnganami woza la. Mana phela doda. Madoda ngisadlala. Hawu dodo phela. Angithula malume ungipheqanda lenjelani. alibona sakukhwile ilanga lo lahla kunina manje obe qoqa inkomo Asafuna ukuthi hamba qoqa inkomo yele. Asamba. Yabonga malume ngongithenga kudoda. Engaboni mina ukuthi uzodinwa ngempela. Akhuleka mshana sonke sadlula kuso lesimo lozoqina nje wona. Yabo? Asadlula. Phela nje mele ukhatha uqine. Uqine ube ndoda ukhulu. Hawu awubheke buka usunda manje. Hayi, ukuthi bengalindele. Yabo kube bengilinde. Akasho ukuthi uzo. Hayi mshana. Akhuleka. Man, wena malume phela ngeke kube uhambe yonke le ndlela ubuzohlangabeza mina. Ngibangisiphi? Hayi bengiyangala emkhidini ngoma. Namhlanje siyayilolonga phela. Oh, hayi umkhonzile lo mngane wakho lo yigosi ubani kambe Ulo usho umkhapheli? impela. Phela lo useyigazi lami umfowethu nje useyigazi mina. Awu. Nohayeza mshana kwenze njani? Hayi ukuthi nje namhlanje ngifunda okuningi kakhulu. Hayi kabi ngifunda ukuthi umuntu ungabe umthemba nje ubuwazi nje ukuthi mina nododo besingagcina sesilokwa ngempela. Hayi ngamashini Samba. Hawu kahle bona mama. Manje usolo ukuthi nje usobuqashiya lonke izolo libuka. Wethi ngimntanami. Wena konto oyikhohlwayo. Uyazikhohlwa ukuthi wena phela uzinobulala kwami. Anginayo enye ingane ngaphandle kwakho. Uyabona ngalelo langa ngiyobe ngiqashiya ngishikizela lonke leli gceke. Uyakhohlwa ukuthi ngintokaza nqamalala ngigago. Awusika shona malanga. Hayi kanti ke nawe mama. Angifuna ukutshela manga. Angisakwazi nje nokuyibamba ukuthi ngihambe ngesigcawini ngiyoshikilela phela ichulu lampeka. Hayibo. Lapha. Ukuthi ngiyakutshela. Hayi. Uselapho. Khona into kufanele ukuthi ngikwazise yona. Engathi sokumele upheze ukuthi uye lapha emgidweni nentombi yensizwe. Phela wena usuyathathwa manje. Sekufanele ukuthi ube nami la ekhaya isikhathi esiningi. Khona uzofunda phela ukuthi umfazi wenzani emzini. Kodwa kanqamalana. Yazi umuntu uthi nje esasese kamnandi nje uvela umqeda amandla. Ma uyazi kahle kamhlophe ukuthi amagama wakhulumayo avele enzeke njengoba washilo. Akubona ukuthi nomlomo omuhle. Ninjalo ke nina ingane. Ngoba kukhona izinto engingafuni ukuthi nizazi. Umthetho wesizulu. Akushintshi lokho. Kufanele ukwazi ke lokho ngani yami. Kodwa mama mina nomzosi sasebancane futhi ke nje engomeni usuke khona umzuku. Akusho lutho lokho. Kodwa mama Nangoke ningane wakho ukhulile ngone. kasibona ekhaya. Yebo Tholipo. Hawu, wazwami uhle bo. Ngabe indlela ibhekise. Angithemba ukuthi awuzile kothatha umngane wakho. Ngoba phela angisafuna lapha emgidweni wentombi nensizwe. Usuyazi uyangani usuyazi ukuthi
useyathathwa lo muntu. Ngakho-ke lapha yayike emgidweni weyintombi neyinsizwa, hhayi abantu abazekwayo. Useyathathwa-ke lo mntanami, ngifuna wazi ukuthi angiyifuni noma ngiyibone leyo nto. Angimdingi lapha, ngingaphinde nje ngithathane niye lapha. Ningakwenza okunye, hayi lokhu. Ukuze kumanqamelana ngithi nangasebakhona ungamlandeli. Okanye mina ngizokuthatha ngikhiphe emzweni wakabheni. Cishe ubhekile mngani. Ayizishiye. Makade bheka ntona lize kuxoshe nje. Wena usiye neze umngane engamethemba. Uyixoku, uyiphiciphici. Ayikho into engizokhuluma nawe njengamanje mina. Yabona wena, awusiye neze futhi umuntu engathi ngahamba naye ngiyogana naye. Xoku indiwe. Sonke siyawenza. Futhi kusengikhohlile ukuthi ugcine ngokuthesha. Ngazi uqonda ukuthini. Kodwa sacela ukuthi ungishayisela ngomoya kancane, nami ngisafuna ukuyiqonda, ngiyithola ukuthi nguba. Emva kwayo yonke lento ongenze yona. Kulungile azohamba. Kodwa sicela ufike into longenwe. Ngithe. Hamba. Mina isipho afuna kuthwasa mina. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani mfana wami. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Wena nje uqobo kumele ukhulume iqiniso. Lalela baba, awuhlanyiswanga yini. Ungaze ngikhulumele imbudane mina. Ngifuna ukuhamba. Kodwa nawe. Ukhuluma imbudane. Ngithe ngifuna indlela. Uyise osana. Iqiniso lizokhulula mfana wami. Ungenjalo isipho sakho sabantu abadala sothehlela phansi. Sonyamalala uhla amazolo ebona ilanga. Isipho bamxilile. Ayisakhe bazakhuluma nawe mfana wami. Sakhe. Mama bamxilile. Bamxilile. Wendodana, yini edala ukuthi ungamkhuza umfweni mawubona ephambuka endleleni? Phakade. Umzokuthula usekhule ngokwanele manje usengakwazi ukuyikhethela phakathi kokuhle nokubi. Macingwane, angifuni nakuyizwa lona. Angifuni nakuyizwa. Usungabuka umfweni azawuphoseke wena ngoba nakho uyamethemba ukuthi usiyakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Uzothini mephoseke wena edliwa amanga? Mina baba bengibona ukuthi singamthwisi icala umfana. Ngizokuzwa. Ushentshweni ke lapho kaManzini. Cha kaManzini. Ungabe uxovisa. Okufuna sikwazi ukuthi ungumne wabo wakhe phela umzokuthula. Umele impela akwazi ukumqondisa kuzona zonke izinto. Wena njengomne wabo nje wahamba nengodosi yakho wena wayengomeni nawe usulungela umcaco. Cha, nakanye phakathi. Macingwane. Mina bengibona ukuthi kufanele kube yithini isilungiselelo udaba sobabili. Hayi. Kumele kube njalo. Kumele simthole. Uze uzokwazi ukuthi siyiqondise kahle lena. Sibone ukuthi kuphi lapho esingalungisa khona. Ake ngimbheke ngale gunjini lakhe Macingwane. Ndaba zethu. Kamanzini. Awusho. Kodwa masendulela phakade unalo ithemba ngalezi zingane zethu. Mina baba akukho engikushoyo kumbe engikuqondile. Kodwa ngoba sadla inhlangana baba. Ubona ukuthi kumele sidle iqondise isigodi lesi. Hayi, ushentshweni lapho. Kumele kube yithini esoqondisa igwegwe sizethembe kwathini.
insizwe endala ngilanda umne wethu la uthi uyangicela. Macingwane, empeleni ithina sifuna ukukhuluma nawe sinonyoko. Yeah. Selidibele eMantsompeni ke mfana wami. Ukuthi ngiphinde futhi. Babi ichunelisha sha. Unjani ukujabula kodwa ndodana? Hayi. Sensuku zathu. Phela sedumele eMantsompeni lolo suku nje manje. Balona lolo suku lomgcagco manje sibheke ngabo. Awukhosi. Awona baba nomama niyangigugisa manje. Gugisa manje ngiyothola umzukulu nithola umalokazayo. Hayi. Cha Cingwane. Singalokhu sigudla iguma nje. Empeleni sifuna ukwazi ukuthi uyayibona ni lento eyenzekayo ukuthi umalokazana ayiphathe azenze lula nje. Kanti futhi ke akasabhinci yena. Kusafanele ukuthi ahambe nje nezintombi. Kufanele azothe yena. Akhombise phela ukuthi usewumashani kaMchunu. Kufanele akuthobele lo. Kuyezwakala baba nomama. Impela amazweni kimi ahlaba yophukela impela komphini wepiki enhlabathini lugwadule. Bengifisa ukwazi ukuthi ngabe abazali bami bona bafisa ukuthi ngenze njani. Ndoda Macingwane. Uyindoda manje. Sekufuna uthatha ingqumo ezakhayo ngomuzi wakho. Lesi sigaba usufike kusona manje. Isigaba sokuthi uthathe ingqumo ezizona ekhaya. Hey ngizwile ngingathi. Intando yakho mayenzeke baba. Phakathi. Sicela. Hayi. Kuyabonga kandaba ezitha ngiyacabanga ukuthi kodwa lokho okwenzekile ngeke kuphinde kwenzeke ngoba nje bangikhuluma nawe nje ngicabanga ukuthi konke sikukhulumile uthathile uzokwenza konje ngoba kunjalo indaba ezitha. Impela. Akugcine lakho igama. Siyabonga mfowethu. Wogijima mfana uvala ucinge sho we. Ucinge sho. Wogijima mfana uvala ucinge sho. Ucinge sho. Thinti mama, wathinti mama ehlahla, wathinti mama. Wathinti mama ehlahla, wathinti mama. Isazizot. Weso. Isazizot. Hey. Isazizot. Weso. Isazizot. Wenzani? Ucabanga ukuthi wenzani? Ngivuma ukuthi mlambi ngikhona. Ngisho umuntu nenkinga nsizwa sibuyele eceleni zibulala. Wenzani unenkinga yini? Hayi lenkinga. Unenkinga yini? Ngiyakubona futhi wena ubheka Unenkinga yini? hayi Unenkinga. Hayibo. Ngiyawuza umsindo wenu ngihamba le nkonzo. Ngombulala. Mana, nenzani? Kwenzakalani la? Yini yenzeka la? Nawe nazakho umlolongo ebusuku kanje. Ukhala inyende. Lento enziwe emini lithe ho ilanga. Izokwabhana la shuthu ukukhaphana kufuna uphume emakhanda kunini. Wala lapha qomsela waxhamba bamba shelele. Sokwazi ukulwa wena. Awangisho. Sokwazi ukulwa wena. Awangisho mntu wangikhona. Lalelani la. Into okufanele yenzeke njengamanje. Ngoba ngiyabona ukuthi mina namabhosi mina ngidlala ingoma mina. Nisibonele sihla ngithi kule ndawo kumele nilo ngobugagu. Ngizovumisa ingoma usini. Uvumisa ingoma usini. Insizwe ezodla ubhedu. Yona kuzomela siphisho. Shibata
Ikhetha ngekulibone khanayo. Savana sikhetha ngewubone dlala Savana ngewubone dlala Savana sikhetha ngewubone dlala Savana sikhetha ngewubone dlala Savana sikhetha ngewubone dlala Savana Uba. Ukimnandi kanjani lento? Ukimnandi kanjani lento? Kuyaphela into nje kulesikoti. Ngeke iziphele. Okay. Ayidubhedo. Sane kuvimba izandla. Vale. Insizwa mashini. Hawu. Bafemu, ayicabele. Ilwa ngengoma. Benifuna inqindi ekwaluseni. La isengomeni. Njengamanje vimbele, qoqo zakho siyahlakazela. Qoqo zakho siyahlakazela. Inhliziyo yami qabula mafu makufika iphimbo lakho endlebe Inhliziyo yami qabula mafu makufika iphimbo lakho endlebe Angitshele mshiniwa inile noma Kodwa suka lami. Yazi angikwazi ukuthukthele kanje. Ngiyaqala ukubona ukuthukthele kanjena. Uthi ukubuza inyongo lapha. Uvumisa kanjani iqembu lami ngikhona? Hawu khabo mkhapheli uyakwazi nje na ukuthi yena ofike eqala engomeni ufika ayifundise. Ngingafuni. Lelami iqembu. Phela lapho zinto. Yazi sithanda sami mina ngazi ukuthi uyenza kanjani lento oyenzayo. Ngoba uyazi ukuthi abantu bakuthanda kanjani. Usufuna bangakuthandi manje abantu. Kwenzelele lo mfana. Akayazi angihlule ngengoma. Ngicabanga ukuzofanele uye ngasekhaya. Yabona kuhlule manje. Hayi, uyamazi vele ubaba angazasibulale sobabili akunankinga. edolobheni umehluko nje uwodwa ingane sithi ngawuthola indawo lekarahandarana ngokuphuzo yangiqoqa awusalusa ungitshela siyothandana na phinde futhi ungitshela ugeza ngani Ubonile into eyenzeke engomeni. Bekungeve nje kumuncu ngoba nje phela hayi mina bengiyiqala into nje ukuthi engomeni sokwaba muncu kanje. Hey we angiyazi into namhlanje. Awuyazi kanjani into namhlanje ngoba phela kufanele kodwa sesihamba nabo mawengane. Ukhuluma nami usisi, ungazongiphaphela wena. Ungazongiphaphela wena, uhlangana naphi lokukhuluma phela. Hawu, umbuzi. Ngikhuluma na ngeke vele kuze kube mnandi engomeni. And mina ngijabulile neze. Ujabulile uma kwenze njani? Mana manje sesizolala sithi uzongiphaphela wena ukukhahlela ujwayela ngakusana. Ushiyela, yapeta wena. Ushame. Yonke lento ingenxa yakho Mzo. Usukuthini manje mashana? Mzo kungani wakhetha mina vele? Kungani wakhetha ungiqinisile? Ngoba uyayibona yonke lento eyenzakala la inesikhole phakathi nje. Mina ngiboni kanjalo. Awuboni kanjani? Ngiboni. Kusobala ukuthi namanje usakhulumela yena. Usakhetha yena namanje? Ngikhethe yena kanjani? Yabona manje kumele vese iyeke yonke lento le. Ha! Sika ini manje Mzo? Kumele siyeke lento le. Mina na wona usingoduso yami njengamanje. Mina ngilisoko lakho. Akusafanele sibe mjibu munye nezintombi. Sihamba ingoma mina nawe buku uyithwele njengamanje. Njengoba uyithwele kumele sihloniphe. Sike sakhuluma nomama nobaba ukuthi kumele siyilungise. Kufanele kugcine izwi lapho. Asiyeke lento. Mzo. Cela ungihambele. Cela ehlisa umoya. Ehlisa umoya.
hamba mzo ngoba kusobala ukuthi namanje usakhetha yena ngiyakwazi ukuhamba kungani ukhulumela yena awufuna ukukhulumela mina ukhulumela yena ngikhulumela isimo esibhekene naso mina nawe ngikhulumela isimo esibhekene naso mina nawe cela ukuthi umoya Phingile Mashanda Phingile Yawuzwa wentanga zamashiya. kunjalo mfowethu Kodwa ke akufunanga usivumelele sosimo kanjalo ngoba uyasazi isimo sakho ukuthi sinjani. hayi wena mfowethu ukuthi ikhanda lami liphithene yabona nje ngoba sesimene nje angithanda phatheka isimo sakhe sibucayi mfowethu Ngiyakuzwa mfowethu manje awukahle usumliselana uvimbele engomeni uyabona lo mfo uyangena lo mfo lo. Futhi uyabona intanga zamashinga la sodibana khona. Ngeke kumile njalo. bala mama ngeke ngayikhuza kodwa lento ukuthi iyekeni lento lena nina namagoso nini impilo wangengoma Ntanga. Ubona into ayenzelwa mfana la. Bukise ngami. Izwe lonke nje. Mina ngisilomo lapha endaweni. xola mfowethu akukhona ukulwa nawe vele insizwe mangabe ifikile eqala enye ifika ifudumeza iqembu noma yiliphi iqembu elikhona kumele ifudumeze awukahle sinjani sanikazi siyaphila Mama. Ngabe lapho uya khona yonke into ihamba kahle? Uphingile. Useyateta ngisaphuthuma ukuyosiza uMazuma. hayi ngiyamlandela Hawu shwele ndodana abesilisa badingakala. ngiyamlandela ngiyamlandela Ahlamula baba. Ahlamula baba. Abamashinga. Asuka. Ndodana ngiyazi. Hini. Slimani. What? Hey. Madoda. Hayi. Awona. Wakithi. Indodana. Uneqiniseko? Indodana ngiyakhona. Ngiyamlandela. Fumane bo. Hayi. Ngatabadala. Yali ngasehlala. Selifikile mfana wami ongaleyo. Kuyomela uhlambuluke. Hlambuluke. Njengoyisho umntwana kuyomela kube wena osheshe usukumele leyo nto loke ukuze ungambulali umlobokazi kanye nezinyane lakhe noma kanye nenkonyane lakhe lingakaketwa. Mina. Yebo, njengoyisho umntwana wena okumele uphuthume ukuze umntwana esheshe efike emhlabeni futhi efike ephephile. Sengempele mina. Wazi-ke ukuthi isikhathi asikho futhi sincane. Kamanzini. Kodwa mawucabanga akwethusa ukufika kwalesi sigijimi esifike singesihle kanje. Hayi uyazi nami ngithukile. Ithuka impela nje. Kodwa nathi abesabe sokuphumula kanje. Hayi sefuna siyophumula manje isikhathi asisasho ukuthi sizingaba sahle. Kubinjani kodwa wemacingwane? Sikhona. Ndodana uyazi uthele kanje sikhuluma khona. Kade kunesigijimi besifikile la. Bakubize khweni la. Ngikwenze njani? Hayi. Angazi kahle ndodana kodwa ufana uyiphuthume lento ngoba ubengeneme lo yamliso befike la ekhaya. Futhi ngabe uyateta manje. Uthuma mfana. Hayi ubengeneme kodwa. Ngafuna uphuthume nje impela ukwazi kuba bona khona. Uyabona ufuna uphuthume impela ukuthi sibone ukuthi kwenzekeni. Ujabulile Lala phansi Phingi, lala Phingi, lala. Hayi bakithi angisazi mina khanula mntanami khanula zama mntanami zama ngani yami zama mntanami zama kakhulu
Kodwa mlingani wami, yenziwa njani into uma enje? Khanula mntanami, khanula. Hayi sibambene nenkanakana la. Siyodlala indlela. Sana mntanami sekuzolunga. Bafazi. Angazi ngizozwa kanjani umbono wami. Mina bengibona ukuthi ayekubizwe yena umkhwenyana. Hleze ufika kwakhe kungawenza umahluko. Cha bo, ngiyaphila. Yabona lento le. Idinga thina kuphela abafazi. Ngiyazi manzini. Kodwa ke uyibuke ngamaqophelo anobuhlakani le ndaba. Sekuphela amahora amathathu wonke. Lutho usana ukuqhamuka. Anishonile. Leli chilo benifuna ukuqhela ngalo umntanami. Izogezwa ubani? Kodwa ke mlingani wami, awubona ukuthi okanondaba uqinisile ngalombono wakhe. Hlaze nje kungenzeka okunomqondo nokungenza umehluko kulomntwana ola ngaphakathi. Umbonile nawe solokhu siqale nawe. Sokuqhansa imthanjana manje. Hleze kungafa yena nengane. Nje ukukhumbuleke ukuthi lengane ebelethwayo lapha umzukulwana wakho nami kuyazwela manje. Ingane yami lezofa. Awukodwa ngomzukulwana wami. Awube nozwelo manzini. Awube nozwelo manzini. Hleze ukuqhamuka komkhwenyana kungadala ukuxhumana kubona bobabili nosana luze. Hayi. Angazi noma ngizosithanda yini ngesimanga lesi. Kulungile ngizothumela isigijini. Ngiyabonga mlingani wami. Ngiyabonga. Umntanami aphephe, umntanakho aphephe. Sihlangene lana ngokulingana. Asiyiphephisi ingane mlingani. Akuzange. Asiphuthumeni ngaphakathi. Dudula mashaka. Dudula liyazusana. Ngiyaxolisa sithando sami. Yes. Uxolele sithando sami. Yes. Wow. Ukufa kusehlule. Ungaphezulu kwamandla. Kusami. Umamezala wakho lo njengoba wazi basemzini babizile ngoba besokunzima kakhulu. Laba omakhelwane ke akade bezongibambisa bekunzima kakhulu. Kodwa ke sikuhlalele la ukuthi sizwe ngosana sifuna ukwazi ukuthi ingane kabani.
Usebenzisula wena. Ngikukhonzela njengomnewethu. Ubusehlizweni wami kodwa uzongibulala kokugcina wena. Usungibulala isibili. Usungibulala isibili. Ngona sifa sonke lale ngane. Asikho isidingo sokubulala leyo ngane. Asikho isidingo sokuphefumula ngenakala ngizokho. Kungani Phimini? Abantu ufake mina abantu. Kungani Phimini? Khulumi. Khulumi. Happy lokho ngcono. Wazithatha. Ingalwethu uthando ningalazi nibe nikhaliswa labantu enibathandayo nibaziyo. Intsha bakithi nikhalelani ebancane kangaka lobuhlungu uthanda into eminene kangaka. Kodwa hey nami ngabe ngakhala ngimncane kangaka. Ngahlula ukuqaphela ngamnika umzimba nothando ngidlala ukuqaleka ngahlunyezwa yiqhela. Ngahlunyezwa ngomuntu hayi uthando lungumuntu. Onwebe uhlale kamnandi ebunzini ufuduma zingqondo isoke zinze eqinisweni mntanami. Ukuthandwa kusona isithelo esihluma kunoma yisiphi isihlahla. Kuyisithelo esihluma umthino nomonde isizothe inhluzo elingambethe iqiniso nobubele. Esalahlekelwe inkanuko safubathiswa isimilo. Uthando sokuqhuthulela emthini singofanisa nesihlahla sosolo siheleza umoya wenjabulo. Umthunzi okuphumula abawudingayo. Lucashe emzweni yomuntu ongenalutho esandleni ombethe amafuhlufuhlu ubukhenekhene balo. Buziwa abaphe udle benemizwa nekhala lokusezela okucwengekile abahlukanisile abentshisayo. Uma inkulumo zakho zicwengekile unyathela ngesisoko zithola usuntanto ezisebenza okuthandwa zinkuni. Uhleke mfana ujabula uvuna ithelo zothando ithe yehle. Siubukhephu bamahlukuza ancela umsoco emthini ompande zawo zincela umsoco. Ngoba usesebenzisa nomfulakazi ogeleza amandamba awungqambothi. Ube isigemfuku ngemoyeni unqabeleza amandamba angenayibhidi. Ithokoze inhliziyo yokusho umgidi ngaphakathi esigcawini esingaphakathi kuwe. Imizwa yakhe ishaya ushindindi. Sidla inhlambana nje sathanga ngoma bethu sinamathelene ebeleni linomjuluko ephuma ensimini yohlakula amabele ze kusutha abasenyameni umamatheka sebalala uthando. Cishe singalifanisa nosinga okungumuzi othile ovuka abathile uma bebona abathile benza okuthile. Umuzi okukhipha emzini wasebuthongweni yokwakhe iseqwasheni qaphela licishe lifane nenkanuko. Luhle ngoba liqaleki alifuni liyadinga.